Ade ngibingelele nguManguthobane. Namhlanje bengithi asike sikhulumeni ngegobongo lokugeza iy'dalwa. Uma sikhuluma ngegobongo lokugeza iy'dalwa, yilapho khona umuntu fanele ageze iy'dalwa zakubo noma iy'dalwa ezimbethe ekutheni uma eseqala intwaso noma uma ezigeza nje iy'dalwa zakubo. Uma kwenzeka kanjalo ezigeza umuntu iy'dalwa zakubo kwenzeka kanjena-ke, leli gobongo alenziwa ekhaya, nanti-ke leli gobongo uma nilibuka, yabo. Leli gobongo leli igobongo lokugeza iy'dalwa njengoba ubona lo bisi oluseceleni, ubisi lolu aqala ukugeza ngalo yena before ezogeza leli gobongo. Lana suke sifuna inhlahla, lana suke sifuna izinto eziyinhlahla phezu kwakhe, izinto ezimhlophe, kube mhlophe njengeqhwa, kube mhlophe njengehlabathi zolwandle phezu kwempilo yakhe. Leli gobongo-ke liyabasiza-ke abantu abaningi ekutheni uma kunezinto zakho ezivalile ngoba kuyenzeka ukuthi usebenzise imithi e-strong, usebenzise imithi eney'lwane ey'thize. Leli gobongo-ke mese iy'dalwa ziyangcola. Leli gobongo-ke liyasiza ukuthi liy'geze lezo dalwa, liwugeze lowo muthi kuze iy'dalwa nakuwe uqobo ukuthi ena nawe ukhanyelwe, uthi uma ukhuluma empepheni izinto zenzeke, uthi uma ufisa ngenhliziyo kwenzeke. Sengisho khona ukuthi leli igobongo leli elenziwa ehlane noma eceleni komfula ohambayo. Sengisho ukuthi igobongo elibalulekile kumuntu, alikhethe bala lamuntu. Uma uthi wena uyakhuluma emsamo ungezwakali, kusho ukuthi udinga leli gobongo. Leli gobongo kuyenzeka ukuthi ena likusize kakhulu futhi ekutheni uma abathakathi noma abantu abangathandi ukuthi uphumelele bekungcolisa ngemithi yabo ebusuku ulele. Leli gobongo-ke liyakusiza ukuthi ekutheni izinto ugezeke, asuke lawo mathunzi lawo ombathiswe wona. Sengisho ukuthi leli gobongo lisiza kakhulu lapho ekutheni abantu iy'nto zabo zikhanye uma zikhona la kungcole khona, uma khona lapha okonakala khona. Liyakusiza futhi ekutheni uma kuwukuthi mhlampe wena umbethwe ngabantu ababeganga noma uyinyanga noma uyisangoma, uma umbethwe ngabantu abaphatha iy'khwama ezimbi, liyakusiza ukuthi ugezeke nabo bagezeke kakhulu. Alingeni ekhaya leli gobongo, lenzelwa ngaphandle ukushona kwelanga. Leli gobongo-ke igobongo elinamandla kakhulu elibasiza.